Sanibonani. Ninjani? Niyaphila nonke? Niyajabula kodwa? Ngempela. Hayi lalelani bakwethu, ngifuna lisho ingoma enake nayizwa ke, ukuthi ngifuna yiphi. Ethini? Hambala ke dobo. Kabalaleni kubafethu ngizwa njalo ngizela ngimenye umshazi ne. Bengizosapota umshazi ngoba isikhathi esiningi ngiyahamba ngekhatha. Noma ngihamba phesheya ngiyohlala khona. Then ngiyosebenza khona ngoba ngisebenza khona iphesheya ne. Angiyile ukuvakasha ne. Ngiyosebenza ngithumbuzeni uyena lo. Akekho umunye ne. Uye ke lo shaya isidinga lento le.